Uyongisebenzela ngisaphila kulo mhlaba. Uke nkani yami uyongilwela izimpi, uyongilwela izimpi zabathakathi. Uke nkani yami uyongisebenzela, uyongisebenzela ngisaphila kulo mhlaba. Uke nkani yami uyongilwela izimpi, uyongilwela izimpi zabathakathi. Uke nkani yami le, wenkani yami le. Angiyazi inyanga engenankani, angisazi isangoma esingenankani. Ye bangoma, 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 asivukeni silwe. Le ngoma engiyihlabela la, he, ngayiphiwa yikhehla lami, lathi eyami inkani iyongilwela izimpi zabathakathi. Hhayi nami angazi, kwasho umkhulu. Angisazi mina isangoma esingenankani. Ye guys, asilweni, asilweni guys. Asingavumi ukuhluleka. Asingavumi ukushona phansi. Umthakathi akakhathali. Umthakathi ungambuyisela. Yezwa? Axhugeza njalo. Avuke athathe udondolo lwakhe abuye ashone khona. Angiyazi inyanga mina okuthiwa inyanga ayinankani. Hayi bo, asiyishove le nkani. Hayi, ngeke bangoma. Asiyishoveni le nkani. Asiphileni, asingavumi abantu badlalele la kithi. Asingavumi nje. Ukuthi ulwa kanjani-ke ke mntwana edlozi sekukuwe wena nje uma ukuthi ugwaza ngomkhonto gwaza. Uma ugwaza ngomthandazo futhi kanjalo ubashaye nje ngedolo dli, ubagwaze nje ngedolo. Asingavumeni ukuhluleka. Hayibo, angisazi isangoma esingenankani, angisazi isangoma esingenankani. Guys, asibeni nenkani, asiphileni by force, asiphileni by force. Singahlulwa impilo, singahlulwa izinto. Amathwasana, be ready guys ukuthi nibhekephi. Ngene ebungomeni manje, ebungomeni kushovwa inkani, kushovwa inkani guys. Wathi umkhulu wami, iyongilwela izimpi zabathakathi. Mina inkani yami iyongisebenzela, iyongisebenzela ngisaphila kulo mhlaba. Woke inkani yami le, maye inkani yami le. Thokozani.